Abalandeli be-channel sesichaza yini amaphupho. Igama lami nguHlengiwe Isibongo ngowakambothoko. Namhlanje nesifiso sokuthi ngeke ngichaze lapho umuntu efuna ukulungisa khona isimo esiziphindayo phezu kwempilo yakhe ukuthi yiliphi igxathu ofanele uthathe ukulungisa leyo nto-ke wena-ke. Bakwethu ngicela ningangizwa kabi noma ningangizwa ngokuthi khona engikukhethayo noma mhlampe ngizobalula amasonto noma ngithini, cha akunjalo. Kodwa ngizofuna ukuthi ngichazele ngale ndlela le engazi ngayo ukuthi ike lento isebenze. Akusho bakwethu ukuthi uma ukhonjiswe noma uyofuna usizo enkonzweni ethize sekuthiwa hamba usonte khona. Umuntu ukhonjiswa okhokho bakhe ukulungisa noma ukukhetha leyo ngilosi yalelo sonto asuke ethunyelwe kuyona. Kodwa-ke lokho engizokubeka la, ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi kuyikona. Ake ngiqale lana. Ngaxoxa ukuthi kuney'nkinga eziyiphindayo emndenini yethu. Lalela, lezo y'nkinga maziyiphinda wena uyokhuluma emsamo wakini. Ucela lokho okucelayo. Kungalungi. Usufike esigabeni sokubona ukuthi la ekhaya kunesimo esinje njengoba ngichazile inkinga ey'phindayo engalungiseki. Lapho bakuthi kusuke kwamacala vele imndeni angithi. Ngaleyo ndlela kumuntu kuphakama imndeni ibe u4 phezu komuntu. Uma kukhulunywa nje inkulumo yaleyo macala njalo aziphindayo, iwu4 lo mndeni. Ngobani? Wena uzalwa uma wakho nobaba wakho. Wena nje uwena uzalwa uma wakho, uzalwa ubaba wakho. Mase shukuthi uwena phambili kuba abazali bakho, baba uma. Uma wakho akushadanga kubo nobaba wakho akashadanga. Ubaba wakho akakhuliswanga nalo akakhuliswanga, wakhulela entabeni. Lo kushadiwe kubo nalo kushadiwe kubo. Kodwa shuthi zikhona inkinga ekhona. Lo izinto zene enqondo ukusho ukuthi zike zifane. Uyabona? Uhlangana nomuntu ofana naye isikhathi esiningi. Uma nje mhlambe kini nasolwa ngobuthakathi endaweni, uhlangana nomuntu nakhona kubo abasolwa ngento enjengaleyo. Kuke kuphakame isimo, uqonde nje ukuthi kuke kuphakame isimo somoya owodwa phezu kwabantu ababili abahlanganisa loyo muntu onaleyo nkinga, njengoba uthola ukuthi ayilungiseki, inkinga eziphindayo. Uma kuyisimo esiziphindayo kusho ukuthi senzeka phezu kwabazali ababili abazala wena, isebenza phezu kwakho. Uma abazali abazale wena bebenesimo kunesimo esikanje phezu kwakho, okusho ukuthi isimo esiqhamuka kubazali bakho bobabili. Hlukanisa-ke, ubaba ngala, umama. Ubaba ngala unabazali bakhe ababili, unobaba unoma, mbili omndeni. Umama ngala unabazali ababili, ubaba uma wakhe. Njengoba kunobaba kunoma wakhe, bazala uma wakho. Kwaba nobaba noma wakhe, wazala ubaba wakho. Ubaba wakho wahlangana noma wakho nobaba wakho. Bakwethu ngizokhuluma ngabazali ngoba yonke into esiphethe ihlanganisa abazali bonke. Yizonke izinto ezizinkinga zihlanganisa abantu la. Ingakho ngizofaka abantu kakhulu, ngagxili entweni ngayinye ngayinye. Ngizofaka abantu ngoba inkinga ezisiphethe phela ezethu thina abantu. Yabona? Uma kunjalo shuthi abazali ababili bakababa, abazali ubaba ozala wena, abazali ababili abazala umama ozala wena. Ngithi uyabona? Shuthi imndeni emibili la ekhiphela ubaba nje onenkinga enje, abazali ababili abakhiphela umama onale nkinga enje. Mase laba abazali ababili abazala wena bahlangana bakhipha wena, yaqhubeka phezu kwakho inkinga. Ngithi uyabuka? Shuthi kwenzakalani? Kwenzakala into ethi you4 imndeni ufanele uthathele amacala. Ubaba yilaba ababili abazali ubaba, yilaba ababili abazali umama, bahlangana phezu kwakho bakhipha wena. Kuya lento ithi ayiye esizukulwane, ilanda ukuya esizukulaneni singakanani sesihlanu, iyaqhubeka iyaphusha. Shuthi la ugogo nomkhulu wena, mase kubo baba wakho. Ngala ugogo lomkhulu mase kubo uma wakho. Mase kubo wena egcineni izovuka vele phezu kwakho.
lalela-ke funa iy'mbuzi zibe u-4 uma ufuna ukulungisa le nto le zibe u-4 iy'mbuzi ezabazali laba ababili bazala umama shuthi uma wakho la ngifuna ukuthi uma wakho ozala wena la abazali bakhe laba sho ukuthi wena mawenza wenzela uma wena wenzela uma usuthethela amacala kamama wakho nobaba wakho lesi simo esenzeka phezu kwakho la umama ubaba abazala lo mama uzala wena imbuzi ezimbili lapho ubaba umama ozala lo baba ozala wena imbuzi ezimbili shuthi uzo4 phezu kwesimo sokuzaleka kwakho phezu kwalo noma nina abantu enihlangene nina kanje manishadile noma ngishadanga noma wena ngane ezalwa yilabazali laba bobabili abangayilungisile izinto nansi imndeni ephethe laba bantu thuwa ngala ukuhlanganisa labantu abazala wena emva kalokho wenze njani thatha lezi imbuzi lezi uhamba nazo uyokhuluma nazo kulomsamo oyikhaya lakho kodwa uyayibothi ilanda emuva kanjani ilanda laba abantu bahlangana kwaze kwahlangana abazali bakho kwaze ngoba khona wena nakho usunenkinga esuka kubona bonke labantu athi wena ulungisayo isimo esiziphindayo phezu kwakho asiqali kuwena kuphela siqala la ngemuva uma uthethela laba lothulo ihlangana kubazali bakho ngoba lothulo la iwona ozale abazali bakho abazala wena othi wena ukhuluma ekhaya lakho kube nenkinga inkinga isuka lapha emuva ukuthi sizovuka kuwena emsamo wakho uyabothi idlozi lijule kangakanani and lisebenzisa kangakanani izinto ezamacala asuka emuva kokhokho bethu izohlangana la uyayibona indaba uma ulungisa lezi zinto zombili laba lezi imbuzi laba nalezi imbuzi laba zalaba abazali bakho usubalungisele nabazali bakho ukulungisa isimo siphezulu kwakho uthetha amacala apho uyayibona indaba ngaleyo ndlela uma usuwalungisa lamacala wenze nje lezi imbuzi uyathenga zibe u4 mfowethu noma bhuti noma baba ayikho ke enye indawo mina ngumbotho engiyaziyo ukuthi noma enye inkonzo noma enye indawo ethize elungisa imisamo nemicala namacala abantu abadlulile emhlabeni ngaphandle wendawo yakasheme la kukhona khona usheme endaweni ekuthiwa isekhaya lemphefumulo uthatha lezo imbuzi lezo 4 thetha lamacala labantu lapha phezulu kwesimo sakho qala ungakayizisi ngisho nalapha uzothatha lezi imbuzi ufike uzibike emsamo wakho uvusa laba abantu ezibongo nethi shuthi ziwu4 izibongo lapha la phezulu kwakho eziphethe amacala abazali bakho necala elivuka phezulu kwakho emndenini abantu abangasekho ningangizwa kabi ukuthi ngikhetha lena ngoba yini amanye awakwazi ukwenza lonto awakaze ayenze lonto yibona abantu abakwazi ukuthi njengoba nasezayoni ezayoni ikhona la silinganisa khona ukuthi uyaprofeta ibona abakwazi ukuprofeta bavunyela ukuthi bayaprofeta abanye ibona bavumela ukuyindlela zabo abenza ngazo la iyona ndlela engazi kahle ngayo mina ukuthi umphefumulo womuntu ongasekho nabantu abaphilayo bayakwazi ukulungisa eliqonde ngqubona ngengilo siyakhona nangesimo sakhona senkonzo yakhona ngiyokuchazela ngolunye usuku isimo sakhona noma ngakuthanda ukugxila ngize ngichaze kodwa bona bayakwazi ukwenza lapho iyenziwa leyo nto thatha lezi imbuzi uzibike lapha emsamo wakini nina bobani la ekhaya kunamacala anje aziphinda phezulu kwesimo sethu kusasa ngendaweni ekuthiwa eyakashembe ngiyohambisa ngiyoniqedela noma ngiyonithethelela amacala engilosini yakhona ephethe izingilosi ngiyokuxoxela ukuthi indaba ngithi iziphethe ngelunye usuku kodwa angithandi ukuthi nilwisane nami kodwa ngikutshela into ongayithatha mawuyibona ihambisana nawe uyiyeke futhi mawubona ukuthi engazi ukuthi sengikhuluma into ongayizwa kahle kodwa ke ngiyokuxoxela ngomsuku mase uthatha lezi imbuzi usuyibe evuka ekseni thathe lezi imbuzi bafowethu uzihambise uyozibika kule ndawo kuthiwa isekhaya lemphefumulo zo4 uzofika uthola abantu lapha abazokuwamukela bakusize kanje mase usuke lapha bayokuzokuyalela kahle ukuthi uzosithatha usifake
uNkulunkulu esezulwini nasemhlabeni naphezulu ngisho ngafana namhlanje ngeke ngalungi kuwena. Ngeke kungalungi kuwena. Ngoba uyobe uthinte izinto ezibalulekile. Zonke ezinye izinto zizozivelela, imndeni yakini izozikhulumela, kuzosukuma logogo nalomkhulu. Kusukume nalogogo nalomkhulu bakhulumisane ngani phezu kwesimo enisona, bathethe amacala ngawe. Ukulungisa leli khaya wena okulona, noma ubone ukuthi kuze kuhlehle, ngoba nabo njengoba ubathethele lento yabo, njengoba uyithetha ihlehle emuva iyothetha amacala awobani bo alaba nabo ababazalile, njengoba ukhiphela bona bobabili babe le mbuzi ngayinye emndenini walogogo, le mbuzi nayo iyakubo emndenini walo baba, nale mbuzi ngayinye emndenini walo baba ozala lo mama wakho, nale mbuzi imbuzi ngambuzi ngayinye emndenini ngomndeni. Uhamba ukhulume ngamndeni njengoba ziwu4 ibonga ezihlukene lezo, ihlehlile lapha, kodwa ezakho ubuhlobo obunye phezu kwesimo sakho. Kukhulunywa kubuye kukhulunywe indaba eyodwa ephezu kwakho. Kulungisa isimo sakho. Ithembe lento engisho futhi ungayithembi uma ukuthi uyabona izindlala, kodwa ngifuna ukunixoxela ukuthi isimo somoya bafowethu asinjengoba sicabanga ukuthi cha engathi kuya ngendlela yethu. Akuyi ngendlela yethu, uya ngendlela yemndeni, kuye ngendlela yemndeni, kuye nendlela kaNkulunkulu. Uma ngabe niyabheka isimo sishintshile kakhulu, isimo somoya sishintshile. Ubona ngoba ngisho ingane ayisazalwa, ingane ilalisa ikhanda phansi isonto lonke, ingane isizalwa imikhanda limise ivula amehlo isinqo. Yini kushintsha isimo somoya ongeke uzushintshe, ngoba uNkulunkulu nedlozi ophethe emhlabeni kanye namakhosi ngiyabona, kodwa nje sengisho ukuthi uNkulunkulu nabaphathi abaphethe thina ngeke sizithathele inqumo. Uma singayilungisi lezi zinto bafethu, kusazoqhubeka kube khona izingane ezidliwe ngemgaqweni, ngoba amacala amaningi aqhamuka nezinto ezenzeke emakhaya lezi zenziwe idlozi. Ithi ingane yakhe isiyophuma ka-matric ivele ingene ungeni indaba idlozi la kubona ukuthi usezophunyuka lo engasilungisele thina sizojabula ngale ngane, awukwazi ukujabula ngayo. Bafuna uhlehle ulungisa ukuthi hawu bese ngithi ngiyaphumelela, abanye ivele ibe senkingeni ishona ingane ithole ngawo umsebenzi, ngakho kodwa umsebenzi idlule emhlabeni. Indaba kade babekhuluma isimo esisodwa phezu kwakho ongasilungisa, wena usuzojabula ngokuthi nathi ingane isiyaphumelela. Asizameni bafowethu ukulungisa into akoni, kodwa unganakwenza ngathi awuboni ubulala ingane, ubulala nawe wena, ngoba uzothi usuhambile uzobuya uzokhuluma into efanayo koze kube nini. Bafethu asihlakanipheni, asizameni, asisho ukuthi khona ubungcono, noma mina mbotho ithi khona ubungcono engicabanga ukuthi ngiyibone, kodwa engikwaziyo into esebenza ngomoya, inyama le, umoya okhuluma ngawo umuntu kuyena. Ngaleyo ndlela ngiyathanda mina abantu ngibatshele lento bayilungise bayenze. Kuningi izinto sazoyikhuluma, ngeke ngize ngisho ukuthi kufana nezingane lezi ezikhishiwe wemadoda sasaba nezingane ezaphuphuma. Ayikho ingane engaphuphumanga emndenini womuntu. Ngaleyo ndlela uma kube kanjani noma engakhishwanga emndenini womuntu, ngaleyo ndlela zike zikhale ziphinde isimo esodwa, wena uphile nalezi ngane zakho oyithandayo ifida ukudla nsuku zonke. Yazi nazo zenza njani? Zithi isuka zibe ithatha le ngane yakho ziyifaka emgqeni ongekho kahle, kanti futhi nesimo somoya salezi ngane ezihushulwayo ziyathathwa webakwethu zisetshenziswe yimoya wedemoni, uyiqhathe nawe ekhaya uthi uyabona isilabana ifake umoya othize, izingane zakho ziphenduke zenza into ongakazi uyicabanga ukuthi zizoyenza. Ngaleyo ndlela asilungiseni lapha, laba abalapha ngemuva bayakwazi sihlehle into emuva yokhulunywa emndenini yakubo kwabo. Shuthi nje umama nobaba ozala wena banabazali, ukhiphela umzali wakhe ubaba wakhe imbuzi, ukhiphela umama wakhe imbuzi, leyo mbuzi iya straight emndenini wakubo kamama wakhe, iya straight emndenini wakubo kababa wakhe, yokhulunywa icala phezu kwalo mama bamzala. Nakuyena futhi kumama yokhulunywa iya straight emndenini kamama kababa, yokhulunywa icala phezu kwale ngane abayizalayo. Yonke le nkulumo sizoyikhulumisa ihlangana phezu kwabazali bakuzele izizofika kuwena, iyofika ngisho naseyingane oyizala futhi nawe esizukulwane esilandela ukuthi lathethwa lelo cala. Angazi noma niyayizwa into engishoyo, ngiyathanda ukuthi niyizwe lento engichaza la. Angithandi ukuthi ngize ngikante kakhulu bafowethu. Namhlanje ngicela ukuthi ngime lapho. Uma unesifiso sokuthi ungibuze
ngiyafoneleka ufone ingcingo ngiyayibamba bakwethu. Futhi engizokwenza mhlambe ngasikhathi ngizobona kodwa ngizongena ku live mhlambe noma ngo5 ku live we TikTok. Uma umuntu enombuzo afisa ukubuza ngicela bandla ngithinte ngo5 nje ngizongena ngoba la ugesi engisebenzisayo ilight yakhona yenza ukuthi ingabonakali mase kusebusuku. Mhlambe ngo5 ngiyacela ukuthi abafisa ukubuza ukuthize noma afuna ukuthi singene namaphupho siqhubeke siwachaze ngoba nawo ayasisiza ayasilekelela ukuqondisa isimo abantu bakini abangasekho abasuke belethe inkulumo yakhona ngawo amaphupho abaleke ngakhona ngalokho ke ukuthi alethe nje inkulumo ukuthi cha kuthiwa yenza lokhu bathi yenza lokhu wena mawungaqondi cha mina nje ngangibuza angikhokhisi siza nje abantu baNkulunkulu ngisho ukuthi ukubusisa yena uzukhiphe ngithi woza nemali engaka ayikho lonto ayikho nje ngitshele lonto mina ngithi woza nemali engaka ayikho lonto wena nje fanele usizakele umuntu okusizile ubusiso uNkulunkulu nedlozi lakini liyamupha ngoba usuke yena ekusizile ngalendlela abasuke bekuthume ngayo wena ukuthi udibane nalowo muntu. Yabona singadlala abantu bakwethu. Ngiyathanda futhi ukuthi nalabo abalungisa amagobongo abo ngizobenzela ivideo ukuthi uma usuqedile uzokwenza kanjani ngoba isona simo somoya esiphezulu esenza izinto zithi zihlakazeke. No into ephezulu nje ile ukuthi emndenini yethu kunezinto amacala angathethiwe. Emndenini yethu kuvuka abantu abahamba beseminyangeni bezizangoma. Into eyikhona uma ingalungiswa lonto bakwethu ihlakaze liqede ekhaya. Zowu2 lezo zinto. Ngiyacela ukuthi ke namhlanje ngime lapho nisaleni kahle ngiyabonga.